Gogo uneminyaka emingaki? 1 year and 5. Yeah. 1 year and now 5 manje. Manje kusho ukuthi iminyaka yami i15 kineminyaka 105 manje ngalonyaka. Oh, uthandelani gogo umkhonto? Umkhonto nguthandela ngoba wenza izinto ezimnandi mina ngabona inqaba. Umkhonto ugcwelela kami. Kosiwe emva kwamagaraja. Kosiwa inyama. Yeah. Ngamangala mina ukuthi kanjani. Manje ngamangala kanjani umkhonto nguthandela ngoba futhi ke manje ungenzela umhlola ngoba siyathathwa. Sodliswa. Yeah. Sidle sibuye nemphako sisuthi sidlile. Iloko ngimthanda ngoyambona futhi yena uyisizulu. Akukhulunywa khona izingisi, kukhulunywa isizulu. Ngoba nginzula, mina ngikhuluma into engiyithandayo ukuzuma. Angibafuni laba mina abakhuluma English ngoba English angiyazi. Mina ngimthandela into eziningi uZuma. Ngimthandela ukuthi uyasithanda, uyasibhasopa, uyasifela. Oh, njengoba uthi wena kwakosiwa ngempela noma kwakuyiphupho? Mina ngangiphupha kosiwa ekhaya lami kukuhle kugcwele abantu. Ngamangala ukuthi labantu abangakuzuma le ungilethele kanjani. Kutholakala ukuthi hayi uZuma ukulethela kahle abantu umyeni wakho.